Haleluya. Ubomi bethu bulunge. Haleluya. Iingcinga zethu zilunge. Haleluya. Iindlela zethu zilunge zibe ntle. Haleluya. Nditsho ubomi bethu bube bubomi obulungileyo. Haleluya. Nditsho iifemeli zethu ibe ziifemeli ezitheni ezilungileyo. Haleluya. Namehlo ethu ke ngoku xa ethe kwalunga ukucinga kwethu, amehlo ethu azazibona eseni ezilungileyo, and iinto elungileyo zizawukwenzeka. Aleluya. Sizoba namandla angaphezulu kunobutyebi ngenxa yento ezitheni esizithethayo. Asinokwazi uba zizityebi singazibona ngathini sizityebi, singakhange sicinge ntoni ngobutyebi. If sasicingela uba singamahlwempu, soba ngamahlwempu oko. If sasicinga uba siba sizityebi, sokwazi uba sizityebi. Haleluya. Amen. So empilweni yam namhlanje sukuthi ezi ntlungu ziyandigqiba, hayi. Ithi ngemivumo yakhe nezintlungu zathi zaphiliswa. Uthetha igama elungileyo phezu kweentlungu onazo. Haleluya. Amen. Iivesi besumele ngalo veki ipheleyo ibisithi kwa ubumnyama obo kuThixo ikwakuyo ukukhanya. Kuyaguga ubumnyama xa uThixo akhona, kujike bentoni ibe ukukhanya ngoba uThixo ukhona. Amen. That's why uDavid wathi noba yintsunguzi yomfula wethunzi lokufa nditheni andoyiki tu, because utheni ukhona, ngoba apha kuThixo ubumnyama ukukhanya. Haleluya. Amen. Lihlobo atheni cinga ngalo uDavid. Haleluya. Amen. Masithi ihlobo locinga namhlanje. Haleluya. Amen. Hayi, sucinga uba soze ndiyikhwele aeroplane. Haleluya. Sucinga uba mna soze ndibe nayo imoto. Haleluya. Cinga uba ngenye ilanga, noba ukhona namhlanje, noba ukho kulo nyaka, kodwa ndizawuba nayo imoto. Haleluya. Amen. Cinga uba mna ndizoba nawo wam umzi omkhulu ngehlobo etheni endicinga ngalo. Haleluya. Cinga uba ndizoba nazo ezi zezam izinto endandizifundile esikolweni kudala, ndizawuzenza ndibe nazo ngoku ndisaphilayo. Haleluya. Amen. Cinga uba wena ungeni ke lwafile, uya kwelo baphilileyo. Haleluya. Amen. Cinga uba wena ubheki phantsi komhlaba, ubheka phezulu. Haleluya. Amen. Hlobo ntoni lokucinga? Once ukwazi obhala ihlobo lokucinga, uyakwazi ukwenza into etheni ezilungileyo, uyakwazi ukwenza into ezintle, uyakwazi ukwenza into ezimnandi, uyakwazi ukwenza into eziphucukileyo, uyakwazi ukwenza into eziqhakazelayo. Haleluya. Amen. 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 Ngicela uthandaze loo ndawo kuyo, uthandazele nje uba kuthini akulunge empilweni yakho. Uthi ndiyakucela inhliziyo yam, ingqondo yam yilungise ntoni ucinga. Thandaza. Moya oyingcwele, egameni likaYesu siyathandaza. Nkosi yethu, siyabulela mzali wethu, ngegama likaYesu Kristu. Vuma umlomo wakho uthandaze, control ihlobo lakho.